Sanibonani babukeli, kusase yilo i-champion. Kuyimafiki, ngayi heartbreak. Ngoba niyazi ukuthi inhliziyo ziyephuka. Abantu bephukile la ngaphandle. Khona bephuka, khona basazophuka, khona bephukile. Nawe mengabe ukaphuki mhlawumbe usazophuka. Kuyokusiza ukuthi usheshe uzivikele kusasekude na ukuphuka. Abantu ke basibhalela hayi abadlali. Namhlanje sibhalelwe inkosazana iyasibekela udaba lwayo. Sizaninekela lona lunjalo. Ngoba phela vele udaba maselibekelwa. Hayi, aselifihli. Siyaleneka lunjalo. Namhlanje ke sibhalelwe uAsonele. Asonele uyasibekela udaba lwakhe. Uthi yena wephuka kanjani? Yini ke seniyomsiza ukuthi angadlula kanjani esimene esifana nalezi? Ulibeka kanje. Sanibonani. Hey. Wangila umfana. Hayi wangegila ngifuna uqamba amanga. Kusho ukuthi kunomfana. Yazi siyahlekisa istory sethu indlela esahlangana ngayo. Nokuphapha nako ngesinye isikhathi kuyakwenza ukuthi ugcine sowugileka. Kusho ukuthi kwaku-2015 ngiyazifikela evarsity. Mangifika kanjalo. Yazi ke mawusa seyifresh awuzazi izinto eziningi. Uyahlomeka nje uyagaxela. Sathi sisaye nje kwi-freshers braai. Ngahlangana nomunye nje uGayi. Wahlala nami uGayi kwabamnandi lapho kwadliwa kwabamnandi saphuza. Wabe sesho kuGayi ukuthi eish uRumza wakhe ubambile. Manje akanandawo kulala. Nami ke ngenhliziyo enhle ngoba phela sasinesikhathi esiningi sinoGayi sisoyithunga lelo langa. Ngabe sengisho ukuthi hayi ngoba uRumza akekho angayi uyolala lapha yana uzalala embhedeni waRumza. Ngizalala embhedeni waRumza yena alale kowami. Empeleni savumelana noGayi. Sahamba saya endlini. Mangifika ngalungisa umbhede waRumza ngamendlalela kowami wangena walala ngalungisa umbhede waRumza ngalala nami. Sasiloke ke sizixoxela ke engixoxisa nje nami ngixoxa. Wayinamahlaya akuGayi. Engibambile ngamahlaya ngingahliki kanje kungemnandi. Wagcina sengitshela ukuthi hey le ngube yiwani yamgodolisa. Ucela ukuthi azolala nami sengeze at least sibe na 2 yena uyawesaba amakhaza. Ngazama ukwala wathi hayi uzobhekisa emanyaweni. Ngathi okay mageza. Nangempela wafikwe ngeze ingubo. Wabe sebheka emanyaweni. Wabe sangibambileke ngamahlaya ngingahliki kanje. Hayi kwakumnandi ngifuna uqamba amanga. Yabona ngalolanga kwakumnandi impela. Hayi saxoxa lokho engibamba izinyawo engidlalisa izinyawo. Ngizwe ukuthi futhi nalezi zinyawo lezi uzidlalisa kamnandi uGayi. Wangidlalisa izinyawo ngaze nami ngazizwa futhi sengikhululekile. Nami ngagcina sengidlalisa ezakhe. Siyaxoxa ke lapho usangibambe ngehlaya hayi kangiqala uhlangana nomuntu onamahlaya ngale ndlela. Sadlalisana izinyawo kwathi kusuku waguquka wabuya ngalana. Nami azange ngisambuza lutho. Waqhubeka ngibambe ngehlaya. Sagcina sesikhisana. Kwabamnandi sabe sixoxa ngibambe ngehlaya. Yabona lo mfana ngempela amahlaya. Angazi noma ngathi mhlawumbe uyawaplena ahlale phansi. Ngoba nje into yakhe inehlaya nje phakathi. Kwangakazi kuphela u5 minutes ngingahliki kancane ungibamba ngehlaya kancane ungibamba ngehlaya. Sagcina sesikhisana kumnandi nje. Hey sagcina senze nezinye izinto ke. Siyaqala ukubonana besiqala ukubonana ngalelo langa. Sagcina sesenze nezinye izinto. Wavuka ekseni wahamba. Wabe ke seyithathile nenamba yami.
Hayi mayifika endlini futhi waqhubeka wachatha nami, wangibamba ngawo amahlaya. Hayi wayengibambile ngamahlaya. Ngibamba ngawo amahlaya kwamnandi nje kanjalo. Hayi kwaqhubeka nje amavikinyana. Wabeke sebuyile noRumza ngoba wayehambe nje for i-weekend leyo. Wabe sebuyile uRumza ngamxoxela ngogaya. Hayi kwaba mnandi noRumza engijabulele ukuthi noko sengivukile ngizifikela. Kwahamba amavikinyana uGayi ke ngezike wayengasi umuntu ozendlini mase khona uRumza. Sasibonana nje ngimvakashele kwakhe kube mnandi. Kwathi ngekudalanga uRumza bengitshela ukuthi nawe sezitholela umuntu. Hayi ngixoxela ngalomuntu wakhe naye ngabona ukuthi hayi nawe alright girl uzitholela umuntu so se right. Kwahamba isikhathi angimazi umuntu waRumza futhi anginamdla futhi okumazi ngoba phela umuntu wakhe angihlangene mina. Kwahamba isikhathi ngacela ukuthi akazongibona endlini umuntu wami ngoba phela uRumza wayifuna ukumbona. Hayi wabika imbiba wabika ibuze wangafuna ukuza endlini. Naye futhi nami nganganaki-ke ngaziyela kwakhe. Kanti yena useyazi ukuthi khona into aseyenza engingayazi mina. Hayi empeleni kwahamba isikhathi. Wathi uRumza kwi-video call. Kanti ngizadlula ngithi shazi. Mangithi shazi, ayibo. Mangithi ayibe ngathi umuntu wami nje lo. Ngifike ngibheke ngithi mangibona ayibo umuntu wami lona. Ngabe sengidrop ifone ngokusheshsha ngathi Rumza kwenzakalani. Hayi uRumza mangala ukuthi hawu. Ngadrop ifone ekhuluma nomuntu wakhe kwenzakalani. Wabesho ukuthi akuxoxa nomuntu wakhe ngithi umuntu wabani wakho. Ngabe mtshena ngithi uye nje lo muntu wami lona. Wethu kumhlolo uRumza ukuthi hayibo kanjani. Hayi uRumza wethu kwathi ayikho le ngishoyo. Hayi sayixoxa le ndaba sinoRumza sayixoxa sehlisa imimoya sazwana. Sabe sesicebisana ukuthi masicela ukuhlangana naye uGayi. Kodwa sisucela ukuhlangana naye ngoba uzabona ukwenzakalani. Asisucela ukuhlangana naye soyi2. Ngabe sengitshela uRumza ukuthi makafuna ukuhlangana naye afuna ukuya kuye endlini yakhe. Nangempela ke basetha sahamba sinoRumza. Sathi masifika wanokho uRumza wavula. Wangena uthe mayingena uRumza ngabe ngingena nami. Wavene woma ngangamazi wavene washokheka nje. Ngabe ngithulile ngizimele nje ecala komnyango. Wabe sebamba uRumza ngehag wabuza ukuthi awu sithanda sami uze nomngani wakho ubani kumngani wakho. Wabe ke esezichaza kumina ukuthi sisigama ngubani bani wena ubani. Hayibo ngamangala uthi ayibona ngumfana ezo actor. Ngamtshela ukuthi sungiqhela wena. Uzichaza kumina usangazi manje. Hayi abe sebuza kuRumza ukuthi hayibo baby lo muntu lo uphilile la ekhanda. Ngathi ngizaziswa ngiphoxa kabuhlungu ngangaka. Ngamangala. uRumza wabuza ukuthi baby kwenzakalani lo muntu. Uthi wenze njani ngaye? Wakhuluma nje into engazwakali wangundaza. Kwabonakala ukuthi ushelwa amanzi eyinhlanzi njalo. Kwathi ukusuka wavena hayi wahlala phansi wathi ngicela sihlaleni phansi sikhulume. Wabe sengitshela ukuthi hayi ngiyaxolisa ukuthi ngikumoshela isikhathi sakho. Kodwa empeleni nawe umuntu wami. Uye umuntu engimthandayo lo. Wena bengiziqhubela nje isikhathi ngawe. Ngicela ungixolele baningi abantu la ngaphandle abazokuthanda. Zitholele umuntu ozokuthanda. Wabethe sondeza umuntu wakhe embamba. Hey. Kwavene kwangathi ngingahayiza. Ngavene ngaphuma ngiyoshozela, ngahamba. Ngisho ngithi hayi makube kuyadlalwa. Ngahamba
ngabuyela endlini. uRumza azangabuya ngalelo langa, walala khona. Wabuya ekseni uRumza, mayibuya uRumza ungikwatele kwamina kangikhulumisa, hayibo. Rumza bekumele ukuthi ungimele. Sakhuluma noGuy, sambhedela, samshiya kanjalo, samlahla soyi-2. Like why? Wabe ngitshela uGela ukuthi hayi yena uyamthanda and nambonisile ukuthi uyamthanda, so mangixole umuntu wakhe manje. Yaphuka kanjani inhliziyo yami. Ngadecide ukuthi ngimshiye uRumza, ngarentisa ngendlu yami, ngaphuma ngayo renta nami. Kunamanje sinoRumza sikhulumi. Iyagejana lapho, asezwane kwazi seke vele besisuka endaweni ezingaqhelelananga. Namanje masihlangana nje down ayibulisane, saqatshaniswa ulomfana wesikhohlakala. Kunzima ukudlula ngoba uRumza mangithi qinga eTown ngivane ngicabanga leyandlela leyanto eyenzeka. Bengithi ngiyangidlulisa udaba lwami nje olubuhlungu. Mangibonge. Niyazwela babukeli ukuthi hey akuhlekwa nabantu la ngaphandle, kuyephulwana. Ubujwatla jwatla, phulwa inhliziyo. So nje seningahlomula nikhulume naye usisi ukwenza ukuthi naye akwazi ukuthi adlule kulesimo abe right. Ngiyabonga.